Babo, ngifuna ukwazi ukuthi ubani yena lo ozothatha isikhundla sami. Ubani lo? Manje usho ucabanga kwenjani ngalokho? Ngifuna ubonana noMageba. Sikhulumisane njengamadoda. Ucabanga ukuthi kumbono omuhle lokho? Amandaba babo into engifunayo nje ukuthi ubani lo ozongena la. Akekho umuntu ozothatha isigodi sami. Umashu isigodi sami mina ngedwa futhi. Hayi umunye umuntu. Yazi nje manje mina ngokubona kwami bona abantu banamakhanda aqinile. Yena mina ngikhanda eqinile man babo. Angiphakela inkukhu mina man. Ngiphakela amabhubezi nesingwe. Ngibhuta nesingwenye siziba man babo. Akekho uMamphofu man uzothatha lesikhundla sami man. Alright ngiyakuzwa uthini ngosophuza? Usophuza ukuthi wenseni? Usophuza umunyakaza phela njomana kuzocaca kuMageba ukuthi Sophuza ukuthipisile. Ufuna ukufaka impilo kaSophuza engcupheni emva kokusiza ngamancoko. Hey man, babo anginandaba nalokho. Ngifuna ukwazi igama lalo Mamphofu man uzongena esikhundleni sami. Angithole ngemleni ngamfonga njomani kuzocula amagugu la. Kuzocula amagugu man.